want to know Om Jali Om Shaba Om Shaba Ba Punya Meli Ba Tile Dogo Swe We want to know Om Jali Om Shaba Om Shaba Ba Punya Meli Ba Tile Dogo Swe Wo Zani Wozazi kanze nuchi hava uche wova ingo sena manda Om Jali Om Shaba Goba Aba Goza Oje Wova Uche Wova Forty Abasobi Bonjiwa Yevana Kwelizayo Ezulwini Goba Aba Goza Oje Wova Uche Wova Lame Forty Abasobi Bonjiwa Yevana Welizayo Ezulwini Ezwelendolozo Abalandi Abasobi Woza Wozanzi kanze nuchi ova uchewo vaiko sena manda Om Jali Om Shaba Sizothosana makhanda lapho linxusela inkosi
thini sizongenisa inkonzo. Jehova ongcwele, ngubani onjengawe? Ngubani omele ukukhonzwa? Wena ube uNkulunkulu kuthina, umhlaba ungakasekelwa. Ngezwi lakho nangemicabango yakho wasibumba wasiqeda, Nkosi. Wawusuthi makube khona umuntu, senze umuntu ngomfanekiso wethu, bese eyasifuza, bese eyabusa phezu kwakho konke okukhona emhlabeni. Nangampela waba kanjalo umuntu, wabumbeka ngesandla sakho, Nkosi, esiyizwi lakho. Ngoba ngezwi lakho uyabumba, Nkosi. Ngezwi lakho uyabhidliza. Ngezwi lakho uyasiphula. Ngezwi lakho uyakha. Ngezwi lakho, Nkosi, uyatshala. Ngezwi lakho uyanisela. Ngezwi lakho uyakhulisa. Ngezwi lakho uyavuna. Siyacela Nkosi sihlale sisingasesandleni sakho sokunene sezwi lakho. Singabi Nkosi ngakwesokunene sokulahlwa yilabo Nkosi abaphambukile ezwini lakho, ubalahla bonke ubabhubhusa ngezwi lakho. Siyabonga Jehova usikhanyisela indlela. Siyabonga njalo uba uhlala nathi. Siyabonga njalo uba Baba Simakade usipha inkuthalo ukuba sihlole imibhalo. Siyabonga njalo Nkosi uba usipha inkuthalo yokuba sikukhonze futhi sikubabaze. Siyabonga ngemikhosi osinikeze yona yokukhonza. Siyazibonga ngezinsuku ezikhona Nkosi yonyakeni zokudumisa. Siyakubonga futhi ngamasabatha akho kokukhonza nemikhosi yakho engcwele. Sicela kwasambe ngobungcwele njalo Jehova, ngoba ungcwele kungihlakanipha, ungcwele kungiphila emathanjeni ethu. Uma singalahla le ndlela yokulunga osiboniswe yona, owayibonisa okhokho bethu kusuka endola Nkosi, kusuka ku-Adamu umuntu esingumuntu ngabantu obunguye u-Adamu. Siyacela uNkulunkulu nomusa ukuba Baba Simakade singasuki ngakuleyo ndlela Nkosi ayifundisa abantwana bakhe u-Abela noKhayini. Kwasho kona Nkosi ukuthi-ke uKhayini ungomubi Nkosi, ngoba akakulalelanga lokhu uyise ayemfundisa kona, ukuthi uwenzele umusa ukuba iy'tshalo Nkosi zithele njengoba zayithela ngayo. Njengoba yena Nkosi wayewonile nomkakhe u-Adamu no-Eva, umhlaba wase uyawuqalekisa. Kepha uKhayini Nkosi wakubona konke lokhu kuyihlaya nje nokuntela, ukuthi uJehova engathanda iminikelo ekubeni kuyena uJehova owazi ukunisela, owazi ukutshala, owazi ukuvuna, owazi ukwenza yonke into. Engayifuna kanjani umnikelo esandleni somuntu? Kanti umnikelo Nkosi esinikela ngawo kusuke kukubonga. Kanti umnikelo esinikela ngawo Nkosi kukubabaza. Kanti umnikelo esinikela ngawo Nkosi kukukhombisa Nkosi ukuthi lokho sipha kona akusifanele ngoba singabantu siyona. Umhlaba waqalekiswa ku-Adamu, waphinde waqalekiswa Nkosi kuKhayini, waphinde waqalekiswa kulaba bonke Nkosi ababechitha igazi lakho labangcwele. Kepha namanje Nkosi Jehova usasenzela umusa thina abantu ababi. Siyakwazi ukuthi sitshale siphinde sivune Nkosi. Siyakwazi ukuthi ngalesi sandla zethu sibulala ngazo, ngalesi sandla ngesethu Nkosi ezithinta Nkosi okunengekayo, ngalesi zandla Nkosi ezithatha abantu zenze konke ukungcola Nkosi ngazo. Siphinde Nkosi sivule umhlabathi Nkosi, siphinde sifake imbewu bese iyaqhuma Nkosi bese iyathela. Isawo esivela kuwe Jehova. Sizoza kumkhosi wakho Nkosi ongcwele wamaqebelengwane angenamvubelo, ozuseduze Nkosi ozoba ngolesithathu. Sicela ukuthi ube nathi Jehova, usiphe ukukhanya, kungabi nje ukwethaba kuphela Nkosi, siphuza iwayini lamaganu Nkosi bese siyakhohlwa Nkosi ukuthi kungani. Namanje Nkosi sisemkhosini wakho Nkosi wamaqebelengwane angenamvubelo, kungabi nje mnandi ukuyeka i-yeast nokuzithiba Nkosi konke Nkosi ukungcola bese siphila impilo yakho yobungcwele uNkulunkulu nomusa. Kungabi nje mnandi ukudla amaqebelengwane ngoba kuyinto emnandi. Abanye bakubona kuyithuba Nkosi lokuba bezwe ukuthi isinkwa Nkosi sokubuka sasenjani, nesinkwa siyosidla ezulwini siyoba senjani. Kepha kunjalo uNkulunkulu nomusa, kuyimfundiso futhi kuwumlando. Njengoba Nkosi kuwumlando wento eyenzeka, sicela ukuthi uba Baba Simakade bese semkhosini wakho
sazi Nkosi ukuthi-ke senzani, kwenzakalani ngalolu suku. Sibafundise impela abantwana bakho, sibafundise impela Nkosi abantu masiphuma Nkosi noma singena, nalapho sihleli sibafundise impela abantwana bethu Nkosi nezihlobo zethu ukuthi akukho ukuhlakanipha ngaphandle kokusaba uJehova, akukho ukuqonda ngaphandle kokudedabini, akukho ukuphila impilo omngcwele ngaphandle kokugcina umthetho wakho, futhi akukho ukungena ezweni lokwenama Nkosi ngaphandle kokukhonza ngeqiniso ukugcina imiyalo yakho. Sinofakazi ngoJesu owafa wabuka, ongakwesokunene sakho Nkosi, waba ulibo lonke labo kuqaba ulibo lokuqala labo bonke Nkosi abafa bevuke uNkulunkulu nomusa. Phila kithi Nkosi, nathi siphile kuwe, sisebenze Nkosi indawo yakho engcwele Nkosi, sikufeze konke okuyisiyalezo sakho vela kuwe ezulwini, ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza sinxusa kuwe Nkosi ngomusa nesihawu wasenzela wona, ukuba sikudumise njalo sikukhonze njalo, ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Manje uziphathe, amen. Nkosi kusiguqa kwenu, manje uziphathe, amen. Ukuthula nomusa nothando neqiniso makwande kaJehova nangofakazi womngcwele wakhe uJesu Kristu waseNazaretha, manje uziphathe, amen. Simbonga uNkulunkulu esipha ilanga, simbonga uNkulunkulu esipha imithetho yakhe, simbonga uNkulunkulu esipha imikhosi engcwele, simbonga uNkulunkulu ngamasabatha akhe. Lena imfihlakalo engambulelwa inoma ubani. Uthi uGabriel ma ebonana noDaniel ekade ecela ukuqonda uDaniel. Sizoya kuyona le ncwadi, siya ku-11 engaphosisa I think 11 Daniel sambeni sekuyena. Daniel umuntu othandekayo. Daniel 11. Daniel 12. Daniel 12. Ngaleso sikhathi uMikhayeli uyakuvela isikhulu esigamileyo esimele abantwana babantu bakho. Kuyakuba isikhathi sokuhlupheka esingakaze sibe khona kusukela ekuveleni kwabantu kuze kube yileso sikhathi. Ngaleso sikhathi abantu bakho bayakukhululwa bonke abafunyanwa belotshiwe encwadini. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka, abanye bavukele ekuphileni okuphakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. 3. Abahlakaniphileyo bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka, nabaphendulela abaningi ekulungeni njengezinkanyezi, kuze kube phakade naphakade. Kepha wena Daniel gcina amazwi, unamathisele incwadi, unamathelise incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Abaningi bayakwehla benyuka, ukwazi kube kuningi. Abaningi bayakwehla wenyuka, ulwazi lube njani? Lube kuningi. Verse 5 ovital obaluleke kakhulu. Ngase ngibona mina Daniel bheka kwakumi abanye ababili, omunye ogwini lomfula nganeno, omunye ogwini lomfula ngaphesheya. Omunye wathi komunye ombethe ilineni owayephezu kwamanzi omfula, kuyakuba nini ukuphela kwalezi zimangaliso na? Ngezwa umuntu oyembethe ilineni owayephezu kwamanzi omfula waphakamisa isandla sakhe sokunene nesandla sakhe sokukhohla ezulwini, wafunga ophilayo kuze kube phakade ukuthi kuyakuba ngokwesikhathi nezinkathi nengxenye, nalapho sebeqedile ukuphohloza amandla abantu abangcwele, zonke lezi zinto ziyakuqedwa. Ngakuzwa kepha angiqondanga. Bese ngithi, Nkosi yami,
ukuphela kwalokhu kuya kuba yini na? Wathi, hamba Daniel, ngokuba amazwi avalwe anamathiseliwe kuze kube sesikhathini sokugcina. Verse 10 nango balekile. Abaningi bayazihlanza bazenze mhlophe bacengisiswe, kepha ababi bayakwenza kabi. Kodwa akuyukuqonda noyedwa omubi, nokho abahlakaniphileyo bayakuqonda. Kusukela esikhathini sokususwa komnikelo wokushiswa imihla yonke nokumiswa kwesinengiso esichithayo, kuya kuba izinsuku eziyi-290. Soyiyeka i-calculation. Ngifuna ukuba siqonde into eyodwa ukuthi akuyoqonda namunye. Akuyoqonda ulwazi esiqale ngathi ulwazi luba luningi. Abantu bawehla wenyuka, ulwazi lunjani? Lube luningi. Kodwa akuyoqonda namunye omubi noma ongcolile. Kuphela labo abangcwele. So izwi likaNkulunkulu lizoqonda ngabantu abanjani? Ngoba isisa sola nabantu abanjani? Simple. Omubi umshumayeza izwi likaNkulunkulu. Mucabanga uzolinamayela? Ngeke. Kodwa lizomshaya ngoba liyinkemba esiyahlangothi zombili. Uyokuthi mase yedwa endlini athi, "Yomagwaza, bengisuka ngaphi kazasho lento?" Kodwa one on one ulwi. Kodwa ngokuba umthetho kaJehova ungaphakathi kwawo wonke umuntu, uthi uwona ubowazi. Uzohlala phansi enze lento ekuthiwa yini number 1. Kona lokho kungaze ngiyilungu. So kubalulekile ke lokho ukuthi siqonde ukuthi kumele uyinuka amakhwapha. Ngesizulu kuthiwa uyinuka amakhwapha. Kufanele uyinuka amakhwapha. Ngoba siyazi sonke singabantu akulula ukuba iqaqa lizizwe ukunuka. Ngoba imponga ayizizwa ukunuka. Ukuthi nginuka iququ. Kodwa ibona inesishamo nje naso ijaha iziphuzikazi nomekeni. Ukuba iyazizwa ukunuka, ngabe ayisondeli kwezinye kweziphuzikazi. Kuba kanjalo ke kubantu. Yingakho nesilungu sithi empty vessel make lot of noise. Basho kanjalo. So bathi igobolondo icontainer e-empty noma ikane eli-empty libanga umsindo kakhulu. Yancancathi. So sisesikhathini manje sokuba sifuna ubungcwele. Mase athola ubungcwele yila sophiwa khona ini? Uqonda. La sophiwa khona ini? Because isikhathi asisekho. Namhlanje nizothi ubungcwele yibo obuzosenza sihlakaniphe. Ubungcwele yibo obuzosenza sihlakaniphe. Ubungcwele yibo obuzosenza sihlakaniphe. Lana bangcwele sizongena enkonzweni namuhla. Ngeke ngize kube mude kakhulu. Ngizofinyeza nje zonke izinto. Izinhlelo sibandla lamaKristu kaJehova. Sinemission nevision njengamabandla onke. Imission yethu ukuba sakhe isizwe sikaJehova. And masakha isizwe sikaJehova kuzodingeka ukuba siqale ngethempeli likaJehova. Bengenza ama-calculation ngomqondo nje ngibuka ukuthi leli thempeli ezokwakheka kulesi sizinda sakanyuswa nakwenye indawo azokwakheka amathempeli ukuhamba kwesikhathi. Lizobe lu-10 by 10, 10 by 10, 10 by 10. So 10 meters. So luzobe lu-10 meters, uvuleka lu-10 meters, ububanzi 10 by 10. So ngase ngibuka i-calculation esinayo for ama-blocks singathola ku-12,000 because amanye amaningi sizozenzela wona. Ngase ngibheka ama-wind, ngabheka ama-wind kuhlanganiswe necapha, ngathola futhi nakhona ukuthi 12,000, almost below 24,000. Ngase ngibheka i-roof nama-pallets, ngathola ukuthi mhlawumbe i-cost yakhona izoba u-30,000. I think almost kuzoba u-54,000.
So ngiyafisa and wonke umuntu mhlambe ozofinyelela khona ulizwa leli phimbo nokuzwa lo myalezo lokho nakho ongakwazi ukuthi ukululele isandla kukona kwakheke ithempeli likaJehova ngoba ibalekile lento ukuba lakheke ithempeli likaJehova and ithempeli likaJehova la this time liyafana nethabanikeli elaboniswa uMoses esentabeni yaseSinayi ngoba uJehova wamvezela izulu ukuthi izulu likanjani. So sifuna ukwakha ithempeli elifana nethempeli esezulwini ngestructure esingaphakathi ngokuhleleka kwezinto ezingaphakathi nangokuhleleka kwezinto ezingaphandle. So sibukile ngikhule kakhulu ezwini likaNkulunkulu ngiholwa ulizwi ngaso sonke isikhathi esekela imibhalo nangemvelo and nga-understand ukuthi-ke ithabanikeli lasekuqaleni yilo libalulekile kakhulu. Kwazi bani uma silakha silimisa ngaleya mfanelo leya nangaleya nkonzo leya ukuthi uJehova angeke avuselela umphongolo wesivumelwano osezinhlizweni zethu aphinde asiphe umphongolo wesivumelwano ovela ezulwini ngoba inkazimulo yomphongolo wesivumelwano wonke inkazimulo yanyukela ezulwini mhla u-Israyeli ona. So siyafisa siyakulangazelela and ngiyafisa nami uNkulunkulu ukuthi angiphe izinsuku zokuphila liphothulwe leli thempeli lakheke kungcweliswe abapristi kwenziwe yonke inkonzo efanelekele ngendlela eyiyona. So wena ungalibuka uthathe kancane ukuthi no lizobe lu-10 by 10 and i-design yalo ngeke izifane ne-design yethabanikele elalakhiwa uMoses. Yes, ingangafani kodwa okubalekile inkonzo ekhona kumele ibe exactly. So kube nesikho sokubuka kube nosu lezibani kanjalo ma-athari kanjalo exactly njengoba wayebonakalisile. So abanye abantu beke betshela ukuthi-ke leli thabanikeli elapha emhlabeni elalikhona emhlabeni lalirepresenta uKristu. Yazi unephutha. Iphutha lisekutheni lokhu owayebonisiwe lokhu uMoses wakuboniswa ezulwini ukuthi wathathwa ngombono wavezela ukuthi uyalibona ithabanikeli ukuthi kanjani, uyabona ukuthi kanjani, azibona izinto ezime kanjani. So wasethiwa-ke akhake kanje. Akushongo ukuthiwa-ke uyambona uJesu kanjani, so akha uJesu futhi nalapho yayibona ukuthi ayenzi sense, asiphinde futhi. So ngoba le nkonzo ayeyibonile esethempelini likaNkulunkulu elingcwele elisezulwini kwathiwa akalenze lapha emhlabeni, kanjalo kumele siqonde ukuthi leli thabanikeli elisezulwini noma seqediwe lala emhlabeni kodwa elisezulwini li-exactly njengaleli uMoses alakha. So ngoba yonke into ela emhlabeni ikhona ezulwini. Swani from above so below basho kanjalo abanye abantu. Basho phezulu kuya phansi kuyafana exactly. So kumele ngasonke isikhathi sikwenze njengoba kufanele ukuba kube khona. Omunye uzoqhamuka athi why ufuna ukumiswe ithabanikeli? Sifundile la uDaniel. Sathola ukuthi ukuchithwa kwezinto ezingcwele kwachithwa abantu bezizwe. Kusho ukuthi kusukela emhleni yokuchitha ukuchithwa kweminikelo yokushiswa nokubuya kwesiningiso. Okusho ukuthi-ke akususwanga uNkulunkulu kodwa kwasuswa abani? Abezizwe. Asikhumbule izolo ngeke ngathi esi-underline lapha ngathi mina abezizwe babengafuni into ehlangene noNkulunkulu umnikelo kaNkulunkulu and nethempeli laNkulunkulu babengalifuni because babazi into eyodwa ukuthi once kwavuswa ithempeli likaNkulunkulu ila khona amandla kaNkulunkulu akhona. Uthi-ke uDavide into edala ukuthi ngindlulisele nonke le ndaba. Uthi uDavide, Nkosi ngiyacela ukuba ngikwakhele ithempeli. Uthi uJehova iliphi ithempeli ongangenzela lona mina engahlala kuyona? Ngoba umhlaba unjani? Unjengezinabelo zinyawo zami. Uthi-ke iliphi wena ongangenzela lona? Mina ngihlale endlini eyenziwe yini? Eziwe izandla zabantu ngezandla zomuntu. And futhi uyangimention ukuthi wena izandla zakho zinegazi.
wase yayicelela uDavide wacela enzelweni yakhe ukuthi seyicelela inzalo yami ukuthi kube kanjalo. Wathi-ke uNkulunkulu laphaya wathi uma esemyala uDavide wayese ecela iminikelo kubantu abanhliziyo evumayo, banikela abantu. uSolomon wafika konke sekulungile, kwaze kushoda ukuthi nje appoint abantu abazosebenza, abuke ukuqhubeka komsebenzi. So bangcwele fanele wazi into eyodwa, ethempelini likaNkulunkulu isitini, usimende, iwindi, isipikili, konke kuyabala. Kwenziwa ubani? Nini? Konke kuyabala. So ngiyafisa ngoba nenhliziyo evumayo kule mali engiyishilo, ngoba sibandla elincane. Uyayibona imali engakanani? Imali engango 54,000, imali engencane kakhulu leyo. So nje istructure lesi esizokwenza lokho okunye nokunye, sibandla soliqhubeka ngakho, ngoba imishini yethu uma ngithi ngifuna ukuthi sakhe isizwe, sifuna ukwakha isizwe ngaphakathi kubazalwane, sifuna ukuthenga imishini yokuthunga, abazalwane bethu bakwazi ukuthi bathole amathuba omsebenzi, bakwazi ukuthi badelivele ojet, bakwazi ukuthi badelivele ophepha, bakwazi ukuthunga ngisho namashidi lawo, bakwazi ukuthunga iy'kibha zey'ngubo zayo zey'ngane zabo. Yonke lento kuzoprovidwa yini? Ibandla. So ibandla lizogainani kuleyo nto ukuze uzokwazi ukuthi uqonde. So ibandla-ke limi ngo-10%, ibandla ngithi vele kuyaziwa ukuthi ibandla limi ngani? Limi ngo-10%. So angikubeka isibonelo, uma udayiswe kuthiwa wena wenza amashidi amangaki? Awu-10, awu-5, ngithi awu-5. Amashidi akho awu-5, ishidi lilodwa dayisa malini? Dayisa R20, sibeka kanjalo, yabona? Futhi wena wenze malini dayisa u5? Wenze R100. Kulo R100 uzokhipha only simple. Kodwa ibandla yilo lekuthengela umshini. Ibandla lenza sure ukuthi production iyahamba, ilona likwenzela imarket nani. So wena ufanele ukhiphe ini? Okweshumi kuphela. Ikona into eyibandla kufanele liphile ngayo leyo nto. So lapho lakha ini? Lapho ibandla amathuba omsebenzi. Lapho ibandla lakha ini? Lakha isizwe. Lapha ibandla lakha ini? Lakha umphakathi oqotho okhonza uJehova. Lakheka kanjalo ibandla, imission nevision iyebandla leyo. Liyafundisa amakhono, abantu bakhona laba bakhona abashiselayo benza amawindi ama-aluminium. Siyakwazi ngabazalwane ukuthi okay, umama usekwazile la ukuthi asebenze la, uyayithola imali ayitholayo, ufuna ukwakha, nangu umakhi la ukhona ebandleni, ufunani? Ufuna amawindi ama-aluminium, nawo amawindi ama-aluminium egcekeni. So yonke into ihamba ezibandla. Mucabanga singaba nawo umzalwane mpofu? So ivision ivision. So izinto zonke esihlelayo kumele sizibuyisele njengoba uJehova kwakunjalo. Kwakunjalo. So lo osevala owenza yonke into naye ukhalelwe isikhathi 7 years. So hayi usuright ke manje nayo yonke into. Unomshini nayo yonke into. So zibonele kuphinde kuqalwe abanye abantu abaphinde berecruit abanye abantu abasha abazokwazi ukuqhubeka nomsebenzi. So ziningi ama-field engawabala, nganingi ukukhulisa iy'ngane, ocresh, iningi into engayibala, ukufaka amathathu, iningi into engayibala ezingadevelopha kakhulu ama-skills ngokwakheka nje kwaleli thempeli, ngoba yonke into iqala ngoNkulunkulu, ngokwakheka kwaleli thempeli. Yingakho izolo bengade ngikhuluma ngithi umuntu uphethe ivangeli eligolide, ngoba angizokwakha ibandla kodwa ngizokwakha umphakathi, ngizokwakha isizwe. So isizwe noma uhamba uma ukuthi ngifuna ukuya kumaKristu akanyuzwa, so amaKristu akanyuzwa khulileka direction 9. Uthi agibele eThekwini ugibela namaKristu. So balekile lokho ama-branches abakhona, kube nesizwe sabangcwele, because isizwe sabangcwele isona esizokwazi ukuthi sithathe stand ngalesikhathi. Kodwa isizwe sabangcwele akumele sincike uhulumeni, kumele sifunde ukuzenzela sona zonke izinto. Hayi ukuthi siyamchallenge uhulumeni, cha, ngeke sikwazi ukumchallenge uhulumeni ngoba vele siphila ngaphansi kwakho. Ingakho noJesu engayichallengeanga umbuso wamaRoma, kodwa wathi buyisela waKhesari kubani? Okusho ukuthi intela ibuyele kwintelini.
Sina sime ngentela nje kuphela. Siprovide yonke into, senza sure ukuthi siyacomply ngayo yonke into ukuze uhulumeni angeke abanenkinga nani nathi, unless mase kuyisikhathi sokuthi-ke sekuyisikhathi sentshushisa zokushushiswa kwabangcwele, then ungalwakhe nathi. So zonke izinto sijwayeze ukuba siyiprovidele sona. So ukwakha kwethempeli kuyinto enkulu, sengiyakupha nje kuyinto enkulu kakhulu ezokwakha isekelo esizophila. Singaba ney'kole, sibe nama-crash inkulisa, singaba namafemu akhona azenzela izinto zethu zokudla, singaba namaplazi, singaba nemithombo, singaba nakho konke. Kodwa konke kumele kuqale ngani? Ngethempeli likaNkulunkulu esoqala khona, siqaqa isizwe sikaNkulunkulu size khona labo abanhliziyo yabo ivuma. Uma ucabanga okweshumi ngakusinda, ngeke kusinde, because imagine kuba kunabantu abawu-20 abakwazi ukuthi benzele u-5,000 njalo ngenyanga. So 5,000 njalo ngenyanga izimalini lo ngokweshumi lo 500 kubantu abawu-20 yabo imali engakanani? Nkulu kabi leyo mali, nkulu kabi leyo mali, and i-production iyaphuma yonke. So yonke into iba nemfanelo yakhona. Sinamaplazi, siyasenga, sidayisa ubisi, abasandenyama nayo kukhona i-slaughterhouse, yaslotharisha, sidle okwethu, siphile impilo yethu. Yes, kusiphule vele uma uzwa ngikhuluma ukuthi utshetha bonke basho njalo, basidayisela ingulube sesakini. Cha, simayelana-ke nemali la, sokwakha isizwe, simayelana nemali sokwakha isizwe. Basiqede futhi siyihambele ngoba yiyona into eyinjongo yethu. Kodwa sime ngento eyodwa, ukuthi uma sivuka ngeke sivukele ekuningekeni, kodwa sovukela kephi? Ekuphileni okungunaphakade. So ngalokho engifuna ukudlulisa inhliziyo yakho evumayo, lokho okubonayo ungakuthinta khona. Uma ubona ukuthi ngeke angithembi nani, waya ka-Bill Gates, ufike nje lokhuzana udiphizise imali lapho, ifake ka-Bill Gates, then usend slip nasiye ka-Bill Gates, then sobe sesithola i-material lapho. Simple nje futhi nalapho. Uma ufuna ama-banking details, siwakhipha futhi ama-banking details. Konke sikwenze kahle, konke sikwenze kahle. Ngingakhohlwa abantu abakhona ukulandela ey'nkundleni zokuxhumana, ku-YouTube ungasesha lapho uthi amaKrestu kaJehova, uhlanganise nje uthi amaKrestu kaJehova, u-A ube i-capital letter, uhlanganise ndawonye amaKrestu kaJehova. Zonke iy'ntshumayelo uzokwazi ukuthi uy'thole ney'mfundiso zonke uzokwazi ukuy'thola. Ngicabanga ukuthi noma uthi uLihle Ithemba Mzobe, kukhona nako lokhuzana naku-TikTok naku-Facebook, ungaya ubheka ukuthi Lihle Ithemba Mzobe. Ungaphinda futhi usiqalaze nathi ngey'nkundleni zokuxhumana lapha athi amaKrestu kaJehova lapho ku-TikTok, ukwazi ukuthi uthole okuningi kakhulu. Sinalo-ke ipheji noma lingekho active khangela Facebook kakhulu, ebhala ukuthi amaKrestu kaJehova, amaKrestu kaJehova. uNdumiso angiyazi ilokhuzana ihengi lakhe ithi ilokhuzana lapha ku-TikTok ubani? uNdumiso the Healer. Awathi uNdumiso the Healer. uNdumiso Isambulo. uNdumiso Isambulo, ya, ngoba kuningi akukhuphayo inceke yenkosi, kuningi kakhulu akukhuphayo kakhulu. Abo nje khona nje isihloko ngingadedila ngaso nje kulezi iy'nsukwana ney'nyangana. Ezithi uNkulunkulu akathusi, uSathane akathusi ukuthi uyi-worship-a wena. Akathusi ukuthi ushaya u-keyboard, akathusi ukuthi you-church God. Khuphuka Ndumiso. Inkosi ikubusise ngomuntu kaNkulunkulu kakhulu, and ngiyakuthanda ngoba i-gift yakho uya-understand ukuthi ngine-gift ekanje, kumele ngenze kanjani, njengoba ngiphiwe umculo kumele ngenziwe kanjani. And yazi genius, angazi mina, mhlawumbe ukungifihlele. Ngeke ngibone usuphethe yonke into, nali i-trumpet, icilongo, ushaya icilongo, nayi i-guitar, organ, yonke into nje. Ngibona ngabona nama-drum la, hayi, so uphiwe, gifted kakhulu, i-gift enkulu leyo. So uyiphathe kahle, uphathe kahle. So ikanjalo nje bancela uLihle Ithemba kuphela. Asibalekele isibongo sakho. So uLihle wena ngesho. Angasho lapha ku-TikTok ukuthi uLihle
awu lihle ithemba uthola lapho intshumayelo hlezi-ke bephosta on abasweli amazwi kaNkulunkulu hlezi bekhona lapha uhlezi impela ikona-ke ukudla bona ukudla-ke ikona nto eyinkinga-ke ukudla kuhlezi kukanjalo bangcwele so siphile impilo yobungcwele iyona into ebalulekile kakhulu asihlaleni odabeni. Yabona-ke manje bangcwele sesisikhathini esifuna ubungcwele okwamanje asikakaphoqi kodwa siyafuna ubungcwele asikakaphoqi kodwa siyafuna ini. Asihambeni lapha seku-17 kaJohane, asihambeni ka-17 ku-17 kaJohane lapha. uJesu usikhulekela ngento enkulu, sicelela into enkulu. Ngiyawuthanda kodwa ngifunde yonke. Umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Shuthi-ke lo mkhuleko uhlukene kabani? Kathathu. uJesu wakhuluma lokhu wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sesifikile. Khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokho uyiphile amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu, ukuba bazi wena Nkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Philo okuphakade lokho. Uthi wazi bani? Ngoba yabona lana uhlukanisa usasho izwe lodwa ukuthi-ke ukuqala ukuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu nokumazi ongcwele wakhe. So ukusaba uNkulunkulu lapha kuwukuphila. Kodwa ukuphila kumele kusekelwe ukuthi umazi nongcwele kaNkulunkulu. Because ongcwele kaNkulunkulu ila khona uNkulunkulu ebeka khona umoya wakhe kulawo. Uthi-ke uNkulunkulu uthi mina uNkulunkulu ngibeka umoya wami kulowo inhliziyo yakhe enjani? Ichotshoziwe. So wena uma udelela umgcojo kaNkulunkulu okusho ukuthi awumesabi uNkulunkulu, udelela uNkulunkulu qobo. So kukhulu ongenzeka kuwena. Careful, asiqhubeke. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho. Usivezela ukuthi ungumngakanani uJesu. Uyasivezela ukuthi waba khona, waba ngukuqala kokudaliweyo kungakabi khona umhlaba. Le nkazimulo ayenayo yayinkulu kakhulu. So manje-ke usekhulekela ukuba akhazimuliswe uNkulunkulu lapha ukuze uNkulunkulu amkhazimulise bese buyela kuye. Ngoba ungafika emhlabeni uvele ezulwini utshela ukuthi wenze kahle uqedile kanti kade lasuka kuwena izulu. Kulula ukusuka kwamoya kaNkulunkulu kuwe nokungena komoya womuntu kuwena. Kulula ngoba ukukhumbula into eyodwa wena uhlezi uyithageza. Ma umuntu okholwayo uhlezi unjani? Ithageza. Cause into yokuqala mawasuka umoya kaNkulunkulu kuwena, uma sathana ufana ungene in kushesha same time. Why ufana ungene same time? Ingoba once wahamba umoya kaNkulunkulu kuwena uzoza ukuthi uhambile. And bese ufila udliwa umzwangedwa ngale ndlela. And umzwangedwa mawukudlo kufanele wale uthole i-comforter, and i-comforter ayisekho kuwena ngoba umoya ongcwele awusekho kuwena.
okusho ukuthi uzothola umoya onjani omubi, and umoya omubi uzofika nemidlizo enjani. Yingakho-ke uma kuthiwa nje sithi nje holokuqo encwadini sambili. Soyifuna-ke kodwa soyifuna ngoba bengayihlelile. Ngenzela nje ukuthi nje sithi ukuyiqonda ukuhlasela umoya womubi, ukwehlela komoya omubi, ukwehlela uSolomon selahliwe. uSawuli njalo, ungalaleli kwaSawuli. Esiyinkinga indaba kaSawuli. Wayehlela umoya omubi uSawuli bese efuna ukuculelwa. Verse lokhuzana chapter Samuel oqala chapter 16. Sohlwa lapha kwesihloko lesi uverse 14. U15 uma uthanda uyifundela ungayifundela wona lapha ungalaleli nokulahlwa kuka Sawuli. Ungalaleli nokulahlwa kwabani kwaSawuli. So umoya kaNkulunkulu ke wasuka ke kuyena. Wasathe wamkhulekela lapha uyamcelela lapha uSamuel kuverse 22 kuwona chapter 15 uSamuel oqala esiyamcelela uSamuel eshaliye ukukhulekela wathi uNkulunkulu angeke sakuyena ngimlahlile angisiye inja mina ethi mayihlanzile umhlanzi iphinde ibuyele kuwa. So lapha sifunda ke uverse 14 ka chapter 16 kaSamuel oqala chapter 16 ofundeka kanje. Umoya kaJehova wamuka kuSawuli, nomoya omubi wavela kuJehova wamzuma. Izinceku zikaSawuli zathi kuye, bheka ke umoya omubi ovela kuNkulunkulu ukuzumile. Mayisho inkosi yethu ukuba izinceku eziphambi kwayo zifune umuntu owazi ukubetha iharp. Kuyakuthi lapho ifikelwa ngumoya omubi ovela kuNkulunkulu ebethe ngesandla sakhe kube kuhle kuwe. uSawuli wayesethi kuzo izinceku zakhe, ngiboneleni umuntu owazi ukubetha kahle, nimlethe kimi. Kwaphendula enye insizwa yathi, bheka ngibonile indodana kaJese waseBhethlehema eyazi ukubetha, eyiqhawe elinamandla, eyindoda yempi nehlakaniphile ekukhulumeni, ebuka emuhle futhi uJehova unayo. Ngalokho uSawuli wathuma izithunywa kuJese wathi, thuma kimi uDavide indodana yakho osezimvini. uJese wathatha imbongolo ithwele isinkwa nemvaba yewayini nezinyane lembuzi wakuthuma kuSawuli ngesandla sikaDavide indodana yakhe. uDavide wafika kuSawuli, wema phambi kwakhe, wamthanda kakhulu, waba ludibi lwezikhali zakhe. uSawuli wathumela kuJese wathi, akame phambi kwami uDavide ngokuba ufumene umusa emehlweni ami. Kwathi nxa umoya ovela kuNkulunkulu wehlela uSawuli, uDavide wathatha iharpu walibetha ngesandla sakhe. Wayesekhululeka uSawuli waba ngcono, umoya omubi wamuka kuye. So abantu abakwazi ukuba bahlale nomoya kaNkulunkulu, once umoya kaNkulunkulu wasuka kubo, bayathanda i-distraction, into ezobakhipha kwi-focus, into ezokwazi ukuthi idunge imiqondo yabo. Ngaba abanye baphuza utshwala, ngaba bayabhema ugwayi, futhi ugwayi awulula. Bafuna insango or cocaine or mandress or nyawupe, whatever ezokwazi ukuthi idunge ini
umqondo wakhe ngoba uba negap abanayo, uba lonely ngale ndlela, umoya kaNkulunkulu usumukile kuyena. So na ngihappy ngale point. Umuntu-ke onomoya kaNkulunkulu akenze sure ukuthi uphila impilo enjani, ngoba uhamba komoya kaNkulunkulu kuba usuhambile. Trust me, I know. Yes. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka ka-2016, it was February. April or February? Oh, it's April. It's February. April ngatholucu. February. Ngenza ikhilingwane ngawo. So ngo-April-ke ngakhipha ngo-February then ngakhipha inkomo, ngakhipha inkomo, okay. Ngalosuku ngakhipha ngale inkomo. So ngasasa umshini, khona umshini engawuthengile wawumusha we-Iowa ukugunda ikhanda. Nganguthe ngingakakholwa-ke bancane ngoba kufanele ngikubeke lokho. Then ngithe sengikholwa wahlala kanjalo. So senginazo inywele zami sezinkulu. Ngathi mina no. Manje kade ngihleli ngasondelana nomuntu wesifazane nani sengizoqala impilo entsha yomshado manje. Kumele ngishaye ikhanda lami phansi ngigunde intshebe yami ngigunde ikhanda lami. Ngiyabona ukuthi womubi owayengizuza ngaleso sikhathi. Hayi ngibe nawo embuzo ukuthi uzokwenzelani lokho ngoba wena ungangcwele. Ngabona ngathi hayi ngenzela ukuthi ngibe nesiqalo esisha, yabo. Sengizoqala impilo entsha manje. Sengizoba nonkosikazi no proposal zoqala impilo entsha. Thatha umshini ngiyayigunda mina. Hayi ngicase ngiyangigunda mina impela. Hayi khona wayengikona. Zathi ngashayela seceleni nashayela seceleni angangigunda impela. Ngangishayela qhawaqha eceleni ngithi bese ngishaya ikhanda phezulu. So ngathi ngishaya lezi eziphezulu abakhongo behambile ngalolo suku bengakabuyi. Ngathi ngifuna nje bebuye ngimanyu vele iring yami eAmerican swing yaviva lapha ngifana ngiyogoqa phansi. So lathi iwa lezi la okakhayini ziwa phansi. Wasuka umoya kaNkulunkulu kumina. Wasuka. Ngangihlala noNkulunkulu daily. Bengithi ngihlala noNkulunkulu daily. 2 hours mkhulu. Mzuzu nomzuzu mengabe ingqondo yami nje uNkulunkulu ngiyafundiswa. Mzuzu nomzuzu mengabe ingqondo yami ngiyafundiswa. Ngiyaxoxela. Noma ngasayicabanga noma ngasayibuzanga into. Kuthiwa uyazi ukuthi kuze kube nje kwasukona lapha. Kwasukela ukuthi nakho ngoba ngixoxa kanje ngiyahamba noma ngiyasebenza noma ngenzani ngiyaxoxelwa. And ngixoxelwa ipicture yaleyo nto ngathi ngiyayibona mina ngamehlo. Kodwa at the same time amehlo amafocus kulento engiyenzayo enyameni. Kodwa ingqondo yami idotshelwa isithombe, ibuka imovie. Ingqondo ngizange ngibe kanjani. Ngisi ingqondo yami nje ibuka imovie yonke. Oh. Ayibeka phansi inywele. Ngitshela ukuthi bebuya abakhongi bami babuye bedakiwe ngingasacasukile kanje. Ngingasacasukile. Hayi mhlawumbe ngicasulwa yibona abadakiwe. Vele umuntu onotshwala opposite utshwala. Mina nje ungaba umngane wabani kodwa bayazi abangani bami nje. Mina notshwala nje. Hayi. Uze yaxolisa athe ngiyaxolisa mngane wami yazi bungiqe. So ngiyaxolisa ukukhuluma nawe indawo otshwala kanje. So nakhona mhlawumbe ngimkhulula nje kodwa uyazi ukuthi lento ngisho ukuthi hayi akunankinga. Uyazi ukuthi kunenkinga phela because ngiyifunde kanje. So bafike ke kanjalo angitshela ngaze ngikuzwe ubuhlungu nje. Awukwazi ukubuza ubuhlungu nje. Angazi ukuthi ngakhipha amagama athi laphana senkonke nalezinto ngathi ngase ngiyenza nje. Ngase umqondo wami ungasekho nje. Ngezwe ngathi ngiyahlanya nganquma dedi. Ngathi phinde. Ngisho lo uyigega la utrima phinde ngeke ngiyenze la. Ngoba ngiyazi mina ngasafarishana. So omunye umuntu and futhi omunye umuntu ngiyababuke labo omunye ngimqalekise ngimtshele lo mfana wesona ngesingihambela athi ufuna ukugunda nani.
Angizothola mhlawumbe nginentshebe encane-ke ngabe ngiyazi ukuthi uyabona ukuthi cha mhlawumbe ushawe isikhathi ukuthi mina yami yabonakala ngiyakholwa nje. Kwahle sami sabonakala. Kodwa siyeke lapha. So ngikhuluma ngani la, ngikhuluma ngokuhamba lowo moya kabani. So umoya kaNkulunkulu mawuhamba kuwena ukuze usathane athole intuba kufanele awu-replace same time uyaphuma ungene. And la lencwadi esifundile sami edlamini samsana, la lencwadi esifundile edlemse ekhuluma lapha ngoSawuli. uSawuli waqala waxabana nalabantu ahleli nabo, babona ukuthi hayi inhliziyo yenkosi isishintshile, ayisenawo umoya kabani, because umoya kaNkulunkulu unezithelo ezenza ukuba wena ubonakala ukuthi umntwana kabani. Asambese kweGalathiya sobuyelana kule ncwadi le, ningixolele sogijima nje mhlabe lapha sidle usho njalo umunye wathi ukudla sibeke ukudla okumnandi. Yabona igenge ukuthi le ihlezi madelela abanye ukuthi hayi umana ngimhleka ukuthi at least uyayithenga igrosa ngibone ePytown bese iqwaba yoplastic ithi uhleke ngoba angikangi ngokuya ispoon sakhe emlomeni. Uyayithenga igrosa wathi kuyashoda. Idlulela idlalisela yena iyashoda. Hayi ngiyabonga ngathi noma ungakona lokho mfethu ukuthi uyakwazi ukuthi uthenge ukudla. Izithelo zikamoya Galatia 5, izithelo zikamoya. Kepha uma niholwa ngomoya aniphansi komthetho. Kepha imisebenzi yenyama ongumoya kaSathane. Kepha imisebenzi yenyama isolibala ingukuthi ubufebe nokungcola namanyala nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana nomhawu nokudakwa, distraction yonke le, chaos, nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho, njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunjalo abayulidla ifa lombuso kabani. Kepha-ke izithelo zikamoya kaNkulunkulu, umuntu onomoya kaNkulunkulu mbona ngale nto: ziluthando, ziwubele, ziwunjabulo, ziwukuthula, ziwubekezela, ziwubuva, ziwukholeka, ziwubunene, ziwukuzithiba. Akukho mthetho omelene nokunjalo. Because thina sinamandla okulwa kithi. Mesiqhubeka lapha ku-24 uthini? Kepha uKristu uJesu babethele esiphambanweni inyama kanye nani nokuhwaya kweziganuko zabo. Yibona babethelile, okusho ukuthi banamandla bani bona, ngoba amandla akunjani akithi, kodwa ukunqalela kwasona kunjani kukithi, kodwa thina simele ukwenza njani? Yes, ngoba isono sinjani singaphandle. Shilo bana masibambe isono basi hayi uyadlala wena. Wasawuzwa qhala wameva pimpi iphikile. Waswake sekubethela ke lapho sala kanjalo ke. Thina siyahamba samba nobani? Yes kanjalo ke. So la manje lo wedinga imali wasedinga ke i-distraction ngoba usephunyelwa yini umoya kaNkulunkulu bangcwele. Kufanele understand that. Nami ngaqala ke lapho since then ke kusukela lapho ngaqala ke ngaba umuntu wabantu. Qala ngemali yaxoxa ke nabantu, aqala ngaba kubantu, aqala nabe ngumuntu oyisolo nje. Bokuthi abasekhaya bakutshela ukuthi bengiphila solo, bayazi even ezikhuleni wami bengumuntu ophila solo. Imbe benginetha ngithwalele yona, ngishayiwe futhi bengishayiwe ngihlala lapho ekhaya. Bengibonakala umama bengibona ngento eyodwa ukuthi khona bese ngihlala la bengibona into eyodwa ukuthi nange ebuya la ngene embhedeni ngicathulo kala ngamalanga khona into emzistile akafune ukukhuluma, uyalala kanjalo. So ngiyovuka lapho futhi nakhona bengavuka wabona ebusweni akayingeni indaba akangibuza. Uyongibuza ngilala ngihleka khona ukuthi kahle wena kwalo sekulala nothayi necathulo yini, awusakhumuli uniform washishe lakho mama esikoleni. Hayi ngizizwe ngikhathele, yini bulwa yini, sibona ishirt lakho sekuyabonakala ke lapho. So bangcwele lento ebalekile ukuthi uyiqonde le.
So abanye abantu baye betshela ukuthi umuntu lo wazaleka kanje, lo izwi laNkulunkulu lathi kuyena, lo hey isiwezone Dlems. Ungagcina ngokuthi usibone embonweni uthi ngibonile lo umgcojo kaNkulunkulu. Uthi ahlala nami uthi abheka ibo le ndoda isekho senjalo. Sishintshile. Umoya kaNkulunkulu uyahamba, uyacunuka. Yingakho Paul ethi ningawucunuli umoya enibeka uphawu ngalo. Ningawucunuli. Ningawucisha umoya ongaphakathi kwenu. So umoya ongaphakathi kwenu, umlilo ongaphakathi kwenu, lo mlilo ongaphakathi kwenu uwona osenza sibhoyile. Ngisho uma uzathanda ukuthi sithule, awuvumi isithule. Wena sukuma sithi akuvumi mangithule, mangithole. Kwahlula uJeremiah. Wahlula uJeremiah. Jeremiah wathi lo bese boshiwe. Waboshwa ikhanda labheka phansi wafaka udakeni. Washimayela ujana. Ekhaya. Athi Nkosi noma ngithi ngiyazama ngeke ngikhulume ngegama lakho kumbe senoqhubuka umlilo ngaphakathi ngizwe ngathi ngiyasha ngithuke sengikhuluma ngazi nami kanjani. Webangcwele ngiyakufisela kodwa ngiyakufisela ngiyakufisela. Ngiyakhumbula esitimeleni wenkonzo ukushumayela esitimeleni. Esitimeleni kakhulu. So manje inkinga yami iyodwa. Akiliphimbi ukufa. Akiliphimbi ukufa. Ayi manje kulabantu ngoba bebaningi kanje. U-Amena ungeke uze ukwazi bakhava bonke labantu ukuthi bathole banginike attention yabo. So kumele ngisukume neculo. Ukuze ngizoshaya ngicula kube khona mhlambe ababili abathathu abazothi bengivumele then abantu bese bebheka kumina bese ngiyaqala. So ngiyazi siyahle sasuke isitimela ezelisha. Ngithi hayi mase afika Rosberg ngiyaqala. Cha se-Rosberg stage sokuqala sokhona ngisakhumbula kahle. Ngaso nona ngizoqala Miyabheka. Ngifika Miyabheka ngizoqala ngisho manje. Sifika Miyabheka lasheshaloza vele sigijima kakhulu isitimela hayi mhloni. Liyabhoyela njalo izwi lo akukho umuntu engikhuluma naye la. Imina nezwi ngikhuluma. Sukumusho maye. So kwasuka lavusana lama la emphinjeni. Kwangathi nqamuka umoya ukuphefumula. Ngasi kwabo amen babephenduka bonke abantu aqala kashumayela. Ngiyakutshela and manje limala wena ubitoze wabona ujuluka umazi uqala uthi awusalazi wenze njana. Asho amen. Ngiyaqala iculo ngaliphima ngaphambuka ngibheka le. Ngasho ngathi hayi ngibhimbi ngokwemvelo wawuma abantu bephenduka benginikeza attention yabo. Ngase ngiyashumayela. Ngoba ngangayishumayeli mina. Kodwa ngangikhuluma indaba zikabani? ZikaNkulunkulu. Ingakho ngakwazanga ukuthula. Ngiyaqala lapho ke indaba esitimini ngishumela. Bangcwele sezozana ingazi ngazi. Kanti into kanje into ezimfihle zomgodla wami bekuyidonsa bese ngigede. Izinto bese zinginethe ukuthi yena wawuphi uNkulunkulu enze kanje. Wawuphi manje ubona ukuthi uNkulunkulu engangilahla lesikhathi ayebe nami endaweni engaka. Cha ngasistimeleni kuyadelelwa ke sistimeleni. Yadelelwa strong sistimeleni. Wabona ukuthi usukubona lehle hayi sinathi kuyadilelwa sistimeleni. Yadelelwa sistimeleni. Anginqendi umuntu usuma lapha xavune lapho uzothi uyakhuluma xavuna ngibeke phansi. Khona amasheke yadelelwa sistimeleni. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngangena kuyicoach. So le coach isitimela sesamasa sincane. Le coach i-coach yabantu abashaya ingoma abantu bendlala abasinayo. Cause istimela is a school of life. Istimela ngasho kanjani is a school of life. Istimela ila khona ubona abantu sibahlukane kangakanani igaba. Ila ubona khona ukuthi ke lokhu kanti kuyinkolo. Bengithi nje umuntu uyayizenzela for isport. Kanti lokhu kuyinkolo bengithi umuntu uyasenzela for isport. Yabona abantu abazistimela bayazi ukuthi umuntu osina indlamu nohamba emgangela akahlangani uNkulunkulu. And umuntu ohamba istimela ogibela istimela uyazi ukuthi umuntu obhema insanga nobhema ugwayi akahlangani uNkulunkulu. Nomuntu wesidabo akahlangani uNkulunkulu. Ngoba abahlali ekhoshini abantu baNkulunkulu. Abahlali. And uyazi futhi ukuthi kunabantu besini. Labantu besina abangazi noma dumele hayi labantu besina abangamfundi uNkulunkulu nje. Hayi ukuthi laba basengomeni abekho. Hayi ukuthi basebhemeni abekho. Abangamfuni nje
lutho kodwa bamfuna uNkulunkulu kakhulu. Bengahlala labo banalabo ababhemayo ngoba phela isikhathi mina secwa kodwa bafuna. So sikaneke singene la kule coach abasene ingoma. Aliqale izwi laNkulunkulu libhole kulo mzalwane omunye la bhola lakhe usukuma qala. Ayisathatha iculo lakhe sihlabelela la. Manje sihlabelela kakhulu sesaba overpower laba abanjani bengoma ngomculo. Basuka abangoma base kulesibanga lomsindo lesitshela ngalolu Jesu. Ekwakukhona ukushintshana ngamazwi ke. Ngoba uyazi ukuthi khona amaKristu angakaphekeki kahle ama half cook. Kwasukuma omunye umzalwane wathi nikhulume ngalo Jesu. Kodwa wena kusasa uma ufa uzongcatshwa ngaye lo Jesu. Ngiyakutshela ukuthi wasengathulala siswayini. Ngoba wamtshela ini? Yes. Umuphi umngcwabo ongathandazwa kuwona? Ukuphi umngcwabo engabizwe igama laJesu kuwo? Kwasana wathinta inembe zabo yonke. So engifuna ukusho ke babangcwele ngoba sikhuluma ngendaba yale ndaba yokungcweliswa nani. Ngizama ukuthi ngibeke clear le kube nomqondo ukuthi kungani uJesu wathoba engazanga ngale qholo lokuthi ke mina ngivela kephi ngokungakanani ngoba la uyawa. Ingakho uJesu wathi uma enqoba uSathane kuMateyu chapter 5 ingilosi zafika zamkhonza. Sathi hello muntu ushawa omubi kanje. Plain. Wenza kwaba easy nje. Wathi ukuthi kulotshiwe. Wathi kulotshiwe. Wasema lapho. Ubona umuntu. Scriptural lo muntu and futhi urooted. Noma ngithi mina kulotshiwe. Because uyakwazi ukunokho ngokuthi kulotshiwe. Trust me, I know. Uyakwazi ukulahla ngokuthi kulotshiwe. Because uSathane into ayikhotha wayekhotha zonke incwadi. Wazi wakhotha ngisho nalolukhuzana. Ngicabanga ukuthi amahubo 91 ethi uJehova uNkulunkulu akawuvuma ukuthi unyawo lakhe lishelele. Wayekhotha. Ekhotha into ebhaliwe exact. Washo ukuthi ufike kumuntu owazi ukuthi lamaqili lawa ayakwazi ukuthi iscripture asiguqule ukuze sizosusa inganiko zabo. So ilaba abangcwele bophiwa ini? Abangcwele kuphela bophiwa ini? Isihloko sethu sikanjalo. Abangcwele kuphela bophiwa ukuqonda. So okwamanje ufuna umngcwele. Abakaphoqa. Kusazokuphoqa isikhathi ukuthi ufuna. And leso sikhathi sobe siphoqa uzobe umoya kaNkulunkulu ungasekho. And umoya kaNkulunkulu ungasekho kusho iprobation izobe injani? Sivaliwe. And probation uyaphela umusa. Ingakho ngihlala ngicizelele ngithi hayibo amakubo amaro kuze abase Roma 6 bayasho ukuthi ke ngakho ke sothi sihlale sonke uze kuvama umusa na qhana kanye. Okusho ukuthi ufanele uhambe nawe ubukhathi of cha. Sengathele manje uxolisa. Yazi ukuthi ucasula kanjani umuntu ohlenze ngokwemvelo sesikhuluma indaba yemvelo. Yazi uqinile kanjani umuntu ohlala njalo axolisa. Khona umuntu enza amasibomi into asemuzoxolisa. Enze into amasibomi ahlala ngokuthi uzoxolisa. Njani bese uya-upset. Mina ngimtshela umoya ngithi ayivele ugebhelele ukuthi uzowenza into ubuse uyaxolisa. Cabanga uthi wenza isono usivela kunoJesu akuvelayo. Webancane. Uyabona ingakho kuthiwa ke lo othi uyamazi uJesu kodwa enza okubi akamazi. Ake siyabo. So lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi uma usuamukela uJesu njengenkosi umsindisi akube yimpi yakho la ukuthi ulwele ubungcwele. So siyasheleleka siyaphambuka singabantu. Yabo? And kumele sazi lokho ukuthi ke onesazi akasekho umnikelo wani wesona maqondana ngalokho ngoba onesazi akanakuthethelela injalo indaba. So kubalekile ke lokho ukuthi njalo angisho ukuthi ngalamazi ukuthi osonesazi akanakuthethelela ukuthi sengiyakulahla ngikulahla ngoba abanye abantu bazothi umuntu osonile ethi hayi bekusithi siwona bengikholwa nje sithi bengikholwa ngasheleleka ngawe kodwa ngabanjwa ile ncwadi ethi onesazi akanakuthethelela because isathane ngakugcinezela ngaleyo ncwadi. Cinezela ahlale la qali. Uthi uzuthiwa wena usonje wena. Uthi uzuthiwa wena kade uyintombi nje to. Uhamba ungcwele. Manje ngoba usukhulelwe nani bazothina abazalwane usukhulelwe. Ususa abantu manje abazalwane unokusaba abantu. Kambe bona bawoNkulunkulu.
Woza kuJesu noma umaninginiki. Woza kuJesu umaninginiki noma umaninginiki. Asisho ukuthi hlale emaninginiki. Woza kuJesu njani? Noma umaninginiki. Asisho ukuthi hlale emaninginiki. Ngoba uma ufikile siyakuphuca sikuneze isembatho esimhlophe. Okusho ukuthi konke okuqala kwakuqala sukushiyile. Yes, kubalulekile kakhulu. So zonke izinto sizenze ngendlela. Siqhubekeni-ke sibuyele la kuJohane la. John 17 njalo. Sikuverse 4 sibheke ku-5. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje-ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho. Ngibabonisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwasezweni. Babe ngabakho, wangipha bona baligcinile izwi lakho. Sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe, ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona. Bawamukela bazi sibili ukuthi ngavela kuwe. Bakholwa ukuthi wangithuma wena. Ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe, kepha labo ongiphe bona ngokuba bengabakho. Konke okwami kungokwakho, nokwakho kungokwami. Ngikhazimulisiwe kubona. Angisekho ezweni, mina basezweni bona. Mina ngiza kuwe Baba ongcwele. Bagcine egameni lakho labo ongiphe bona ukuze babe munye njengathi. Lapho ngisenabo ezweni, ngabagcina egameni lakho labo ongiphe bona. Ngabalonda, akakho kubo owalahleka, kuphela indodana yokulahlwa ukuba kugcwaliseke umbhalo. Sengiza kuwe kaloku, ngikhuluma lokhu ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda ngokuba bengasibo abezwe, njengalokhu nami angisiyo owezwe. Angiceleli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubi. Leli zwe lithi ngicelela angisho ukuthi ubasusa, ngicelela ukuba basuse ezweni, kodwa ubalonde kokubi. Lihlale njalo mina liyi-question mark uma abantu bekhuluma nge-rapture. Hlezi li-question mark. Ukuthi uJesu wacelela ukuba singathathwa, kodwa uNkulunkulu asilonde kokubi. Abafundi baJesu abathathwanga, kodwa balondwa kokubi. Why thina sizohlwithwa singeke silondwe kokubi? Na understand? Yes. Why thina sizohlwithwa singeke silondwe konjani? Kokubi. Asiphikisane rapture. Uyizwa kahle? Ngiphikisana nohlwithwa. Ngoba izwi laNkulunkulu ngiyazi ukuthi liyasho ukuthi bayohlwiswa beyiswe phezulu boguqula isimo sabo ohlangabeza uJesu. Kodwa kukhuluma kanjani? Alikhulumi ngokuthi leyothathwa abantu engakaveli uJesu esibhakabhakeni bayezulwini. Alisho lokho. Kodwa kusukela endulo, kusukela ko-Enoki, abantu abangcwele babevele behamba beyezulwini. Ngoba nje ngcwele wawuhamba uyezulwini. Ngoba ubungcwele yibo benza uba uqualify ungena kephi? Asiqhubekeni. Verse 16. Abasibo abezwe njengalokho nami ngasiye owezwe. Nali-ke izwi engilifuna kakhulu 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyini? So sizongcweliswa ngani? So iqiniso kumele uthande. Uthande iqiniso. Thande nje iqiniso. Kakhulu kube yiyona into oyiphilayo, uyithande iqiniso. Sifunde ndawonye. Ukhonza kakhulu abanye meshumayo kushinyala nje
mawuzofika ukuthiwa uguqe kuyona ukuze unamele iqiniso ngoba ubuthongo bulethwa kwesinye isikhathi kakhulukazi mina I strong believe le ukuthi kulethwa ukuleya yizwe anamanje phela nami ngibile kuyo dance kakhulu ngibile ukuzalana bahlala lapha sebe bengazi ukuthi kwesinye isikhathi kufikela ukuthi lo uzoshaya uzothini ucishe kuthiwa ngiyayazi lencane uthola ukuthi kule chapter le ayifundayo umzalwane buzocosha amazi amabili kuyona lencane mhlawumbe 17 John 17 acosha amazi amabili wena usala ku17 unambona ukuthi ngohle ukuthi bangifundela ku17 nokuthi ngiyadlalelana na ngiyakutshela zwi uzolala ngoba oqala umqondo wakho uzohamba once wacabanga kakhulu ilanga lishisa emini uhleli uzolala zwi uphuthwe yini into ezinkulu ingilosi yakho besiyaloba uyaloba so izinto zikaNkulunkulu zibalekile endizicayo ingakho makuthiwa aculana icula hlabelela nikela kuyaklina konke okwenzayo azi kuyakhawunta konke okwenzayo kuyakhawunta kuyize ukuthi ingilosi yakho iqhube uze ufike lapha nofika lapha ungalizwi uNkulunkulu kuyizwa ukuthi ingilosi yakho iqhube ukuba ukuglishe ku-YouTube mase ufika ku-YouTube sofanele ulalele ubhoreko la kuyize lokho kuyicala kanjalo futhi nokuthi ukhalele idasa lakho kuyicala ubone idasa lakho libalekile nomphefumulo wakho na kokwena asiqhubekeni ke wemangcwele sona ke lana kusinikeza ke okubala ukuthi ke yena esingcwelisayo iqiniso so uma ningcweliswe iqiniso niphila impilo obungcwele automatically vele uzoya ezulwini bayahluthwa abanye abantu baya ezulwini lesithathu bohlala nezinkanyeni ezingilosi bayohlala ezulwini ekuthiwa iparadise manje hayi mhlawumbe kusasa kuyenzeka kulokho esigabeni samanje esefikile uKristu yaqhubeka yenzeka lento ekuthiwa uhlwitho lubo umuntu ayikwe anyukele ezulwini asami sebeKorinte besibili 2 Corinthians chapter 12 2 Corinthians chapter 12 sathatha incwadi ngesithatha so ibalekile le kamoya uyibambe ngempela le moya kaNkulunkulu ahamba kaNkulunkulu nje mina nginegaba ezimbili njengaye nje usawude uthuzwa uhamba kamoya kaNkulunkulu thuza kodwa wathi ubuya nawe iminyakeni emingaki lapha emine ungaphosisi edlule noma emithathu ubuya seliyabuya izwi laNkulunkulu futhi labuya ngesikhathi ngishaya i-fasting after ka 30 days ngabuya ngijabula athi ngiqeda ngijabula izwi laNkulunkulu seliyaqala liyavama manje kumina kade li-silent bese ngithole ngisentabeni noma ngifundiswe ngephupho ikakhulukazi zonke izinto singasahlalwa nje nami kakhulu namanje umuntu usazama ngayo yonke indlela ukubuyela kuNkulunkulu because ziyabuya webangcwele ziyabuya yabo ngibonga ngaphandle lo sabambe kodwa ngiyangisho nje ngibuka utshani ngibuka ihlahla ngibuka konke nawe ziyasho izihlahla uthi imfihlo nayo yethu kodwa awusathi siyayibukela nje yabona angayisho lento leyo kodwa abantu ukuthi iningixolele kwesinye isikhathi ngeke ngibuke ukufundisa izinto ezijulile kodwa abanye abantu abakakhulu kodwa ake ngiphose itshe sivivanile mhlambe ngelinye ilanga lokufunda nawe umuthi uhambile lonto uyabona umuso ukhulile enkosini ama-element amathathu abusayo umhlabathi windi kube u-air kube u-water 4 umhlabathi windi ungasho ukuthi u-air ngoba umhlabathi earth kube yini enye kube u-water kube u-fire okay u-4 kube u-fire awu-4 fire air
earth, water, 4 ama-element wabusayo. Lama-element anomthetho wayo ngeke ngachaza futhi lokhu kudlulile kancane. Lama-element anomthetho wayo wonke, anomthetho wayo wonke. Emanzini uyatshela amanzi ungawasakazi, emanzini uyatshela amanzi ungachameli, emanzini uyatshela ungaphuzumile emanzini. Then amanzi ungabusisa kanje uma usumasterisha kakhulu, ungathi kwi-desert uthi phansi, umbe phansi. Kwi-desert kungekho sihlahla, uthi imbali lapha nje uthola amanzi aphuma amanzi khona. Amanzi uyawezwa ngaphakathi. And amanzi akulethela ukuthula ngaphakathi. And amanzi akulethela inhlanzeko. Yingakho uma ufunda u-Abraham, u-Abraham yonke imithombo abayimba uze kufike ku-Isaka, uze kufike kuJakobe, abayimba ishanga. Isakhona namanje. Ngoba amanzi abalalela. uMoses wayomaster uMoses. Lama-element awu-4 wonke wayomasterishile. U-4 wayewamasterishile wonke lama-element u-4. uMoses wayekwazi uguqula amanzi abegazi angithi. uMoses wakhipha amanzi etsheni. uMoses wavula umhlaba wamagwinya. uMoses washisa abantu abamadodana kaLevi ayefuna ukuthi anikele ngokungemthetho esebenikelela uNkulunkulu. Wathi waphatha imicengezi wafaka elokhozana amalahle. uNkulunkulu wathi waphatha imicengezi, uNkulunkulu uyena ozodecide ukuthi ngoba wehle umlilo ezulwini wasana bashisa bonke. Bafa 200 wabantu. Kube yini futhi emunye engubalile. Ngibale ini. Water amanzi awamasterisha kakhulu uphendula igazi evula ulwandle ekhipha amanzi kaSengetshe water lo. Kuba u-earth umhlaba wawuqhekeza umhlaba. Ngoba umhlaba oqhekeza endabeni yakhona uqhekeza umhlaba wathi akwenzeke into engakazi yenzeke. Uyena wakhuluma wathi akwenzeke into engakazi yenzeke. Umhlaba ubagwinya besaphila beye endaweni abafileyo bephila bezwa bese uyabuyela kungathi akwenzekanga lutho. U-earth lawo. Ngoba ngiyazi nina into benitshela ngama-element ngicabanga ukuthi awekho eBhayibhelini. Yebo. Ngokuthi anichazelwa ngawo kakhulu. Kube yini kube u-air. Umoya akawusebenzisa noma kanjani. Umoya awusebenzisa kanjani ulokhuzana uMoses. Usebenzisa kanamba umoya. Umoya waseMpumalanga. Wayothumela umoya waseMpumalanga ukhangule yonke into elokhuzanile etshaliwe. So makhipha isikhonyana osetshenziswa umoya. Kakhulukazi ngisho nalapha esisusa isikhonyana wasusa ngomoya. Kwaphuma umoya waseMpumalanga phephula wonke isikhonyana. So umoya ufire ngingawuchaza ukuthi uDathani lapha no khona badliwa yiwona umoya ngaleso sikhathi wadliwa wona umlilo. So awu-4. So uma uwazi lokho manje nathi zafela kuma-element amabili 2 fail amabili fail. Usatshelwa nje fana nomhlaba usatshela umhlaba fana ujwayeze. Mawususa into emhlabathini khuluma umhlabathi, utshela umhlabathi uzosusa into ukuthi ususe into ukuthi ukufaka utshalo khuluma nomhlabathi. Asibona isithelo, uyabona inhlaba, uyabona imbewu, ungayigqobi efrijini kodwa ifake phansi. Uyabona into kanjalo. So wenziwa qala umngani ubuhlobo wena nomhlabathi. Once naqala naba nobuhlobo wena nomhlabathi uyaqala uyakhula uyaqala ukwazi ukukhomanda. And then mase ukhule kakhulu emhlabathini ungatshala ngisho nasebusika izithelo zasehlobo zimile. Ungatshala ilanga libalele limile. Isithombo kuwena ngeke sawuthatha isihlahla sikamango noma sikakalapheka ngothatha 7 years ngeke sathatha 6 to 7 years ngeke sakuthatha lokho. Singayithatha inyanga sikhulu. Ngoba wena nihlabathi nenhlabathi nimunye. So uma into ekuthiwa hlala nenhlabathi nje isilwane nana konke kumunye nawe. Qhubekeni nobangcwele. Yes, yakhuluma kusebyaka. So ubungcwele kubalekile. Niyazwa ubungcwele kubalekile. Kwi-basic yomhlaba. Sesifundisa into yokuthi umhlaba uyahlaba. Bohlonipha umhlaba. Mohlonipha umhlaba kuhle utshani, awuchameli. Abanye ngisho nokuchama abachama emile.
abanye khuluma abantu besilisa mina abanye wena uma kuthiwa uyababona benza lento ngazi yona bayagula bebefuna uchama uyahamba eqeleni ambe achame lapho mase yaqina achama hamba guqa cha ukushobika achame bese iyaqina uyazi basic yabona ngihawele ngalokho yabo ukuthola eso sehlahleni izingane zaku-enjoy lokho nabantu abaningi abazi ukuthi nayo sakhule amathole sengekho emakhaya asabakhona ngo-2004 bazoxolela abantu basekhaya asabakhona ngo-2004 sekudlanga iKhorea so bethanda ukugibela ehlahleni nana kodwa kunesisho esithi ungabosinyela ini ukufundiswa ngemvelo usuke uma ufika ehlahleni usihlahla yazi nginenkinga la ngizwa ngiphethwe ikhanda nginasilonda la awungisize xobula amagqama omgano ubilisa umgano ugeze ngaso isilonda sakho yebo phine lapho uyakwatela watela nginunywa isisu ubilisa watela uphuza phela isisu uyayibona so ni communication e deep kodwa vele kunomoya kaSathane uyawazi lento uguqula kube ukuthakatha akwenze yonke into okuthakatha kodwa ke ngomoya kaNkulunkulu niba nobuhlobo ngoba ugcineni zonke lezi zinto zofakaza ngawo ama-element of 4 that 28 ofakaza ngawo wonke sasabona ivideo la engahleka ngathi mina ngiyafisa ukuba abantu abaningi bayithola omunye usisi wayejola phansi kwesihlahla isihlahla wathi ethathiwa ngumbono ukuthi uNkulunkulu ezulwini usafika isihlahla samangalela athi uye lo owayejola engcolisa nendoda yakhe cabanga you don't know anazi mina angalalise ngiyayisho la izolo athi mina umoya kaNkulunkulu ufika kumina ngikho angalaliselwa yihlahla no cha engakho ngisho ukuthi utshani nehlahla sekungathi usiniwe halalisa kungekho moya usho haleluya ngekho moya ngakithi kuyahlala kungekho moya so ongcwele yasibiyekeni la siye ngoba ngami so kubalekile ukuphila impilo enjani engcwele so sesiyahamba ke la sifunda incwadi yabaseKorinte abangaki besibili uPaul wamukela izambulo kuJesu Korinte besibili chapter 12 kumele ukuba ngizibonge noma kungasizi kepha sengiza kuphatha imibono nezambulo zeNkosi kumele ngizibonge noma kungasizi why kungasizi asambe lapho ukuze sizokwazi ukuthi siqonde yonke into verse 2 ngiyamazi umuntu ekuKristu sekuyiminyaka 14 nokuba wayesemzimbeni angazi nokuba wayengaphandle komzimba angazi nguNkulunkulu owaziyo onjalo washwiswa wayiswa kwelesithathu izulu uthi la uPaul uyamazi umuntu ekuKristu so uyamazi umuntu engumlandeli kaJesu hayi ukuthi uJesu ekhona engekho uJesu uthi lo muntu noma sengimaze emdala sengiyakubreakekela down little bit uthi noma ngimaze emdala ngoba into edala uthi ngoba ngithi mina noma ngimaze emdala ngoba uthi angazi noma wayesenyameni noma wakumoya noma wayezaliwe yini noma engazalwanga wayengakwazi lokho ngoba umazi esemdala lo muntu kodwa uyamazi umuntu ekuJesu uthi ke lowo washwisela ezulwini ngoba uyamazi kodwa ngakhohlwa umbuzo sibe nawo lapha sesihamba nawo uthi ngokuvesi 1 bekumele ukuba ngizibonge noma kungesizi kungasizi sengihamba nalombuzo uthi ke why kungasizi asambeni verse 2 yebo ngiyamazi umuntu onjalo nokuba wayesemzimbeni nokuba wayengekho emzimbeni angazi uNkulunkulu onjani yes umuntu ongasho ukuthi i-character yakhe injengeyamaKhalzadeki ngokuphila impilo omngcwele
Kodwa inkinga yalo uphila fully, uhlala naye uPaul fully. Kuthi manje uhlala naye fully nje usemdala lo muntu. So uPaul imayelike elanda ngaye embheka lo muntu ifayela lakhe akalitholi ngokuphelele. Kodwa uthetholayo umuntu okuKristu. Okusho ukuthi by the standard of umndwele is greater than uPaul. Far greater. Ngoba noPaul membuza hayi lo muntu akaya umuntu wasezulwini. Kodwa buka ethi kanjani nje? Ngoba phela siyahlala naye senza yonke into naye. Uyalala uyahonqa wenza yonke into. Kodwa phutha alikho iphutha, u-faultless. Ngoba ukubani? Yake nibambe kanje sihambeni siyaba sekwincwadi esijwayele ukuthi la sihlale njalo sifunda kaJohn ukuqala. So funda chapter 2, so funda verse 5. Kepha ogcina izwi lakhe uthando lukaNkulunkulu luphelelisiwe kuye. Impela ngalokho ke siyazi ukuthi sikuye. 6 obalekile. Lo othi uhlala kuye yena umele ukuhamba njengokuba yena kanjani? Lo muntu wayehamba njengoba uJesu enjani? Simple. Sibuyele kubona abaseKorinte. So uyabona lo muntu uthi inkinga kanjani? Uyamdida uPaul. Uyabuka lo muntu lo. Lo muntu engihlale naye u14 years. Amashumi amane. Ushumnane. Yeah, shumnane 14. Sengihlale naye 14 years. Ngithi ngiyampheka unyawo lapha zonyawo lakhe inyathelo zakhe hayibo. Zumash. Siqhubeka khona sokwazi ukuthi sithole ukuthi why uPaul engena kuzibonga ngoba lokho akusisi. Siqhubeka. Verse 4. Ukuthi wahlwithwa wayiswa eparadise. Wezwa amazwi angakhulumekiyo okungavunyelwa ukuba umuntu awakhulume. Ngonjalo ngiza kuzibonga. Kepha ngami uqobo angiza kuzibonga kuphela ngobuthakathaka bami. Shuthi uyisikole sakhe uPaul. Cabanga ke lo muntu uyisikole yabona bangcwele mina ngiproud ukuthi ngibe umfundisi wenu ngime phambi kwenu. Ngoba into yokuqala angikulimiti. Angishumayela ivangeli ukuthi umusa noma ungenza njani umusa that ngishumayela ivangeli lobungcwele mina. Then umusa ngiyakutshela is there but istandard sakho simele kube njani kube ngcwele. So angifundisi ukuthi mina ube no condom no NPN or NPC NPC. Also not promoted but condom NPC not promoted. Not N promoted P C condom not promoted but condom. Angifundisi lokho ukuthi ngikutshele ukuthi ngoba ula matric kuno amapali ongaphuma ngawo. Cha angifundisi lokho. Kumele ngikufundise ngebachelor. Ngibe ngifundisa ngebachelor ngikutshele ukuthi ke kunama flying colors ongakwazi ungashaya A bodwa iqhuma and lokho akwazi ukuthi ukukulimite. Nabo bakho bashaya ungabashaya ngo97 nango 100% ungabashaya baqeda. Yila afanele kubeke khona. Ngoba isisho sesilungu sithi you must aim the sky in order to fall to the clouds. Otherwise if you aim the clouds you're going to fall down. Limali. Nayizwa lo. Ile nto engiyithandayo. So la ubungcwele yibo obuzokwenza ukube usinde. Ubungcwele yibo obuzokwenza ube njani? Ngoba umngcwele manje bayafuneka. Zama ngayo yonke indlela ukuphila impilo yobungcwele. Ngoba siyeza isikhathi sokuphoqeleka. And mawuphoqela ubungcwele umoya kaNkulunkulu uzoba unjani? Ungasekho. And mawusekho umoya kaNkulunkulu ke njengoba manje ngoba abantu abaningi umoya kaNkulunkulu abangasenawo. Balapho bakhona ebandleni kodwa ebandleni abekho. Inyama isekephi? Ebandleni. Kodwa yena akekho ke ebandleni.
So into ekhulunywa ebandleni uyayazi ngoba ukephi yena, yabo, kodwa inyama yakhe kephi esebandleni. So kubalekile lokho. So kuleli bandla isikhathi esiningi besoba nenkonzo kanje anoke ninginaka lokho. Siyawukhasa umthandazo kabani ka-9:30. Sukha umthandazo kabani ka-12 ebusuku sawukhatha. Even ngisho no-4 ekuseni sawukhatha. Why ngukhatha? Ngukhathela ukuthi mase kwenziwa inkonzo ngeke ngitshele ukuthi asambe sophumulana abantu balala ngoba kunenkonzo. So infayizazala lokuthi uma sekushumayela ungalala. Ungabi nento ongama ngayo ukuthi hayi ngoba ngivukile ngothandaza hayi ngoba yebo even noma siwa entabeni bese entabeni umthandazo wa4 sawukhatha depend ukuthi sibuya ngesikhatsini entabeni sawukhatha. So senzelani? Senzela ukuthi umuntu akwazi ukuthi angabi nokuzilandulela. Yes, vele uyilandulela wakho ngoba engasebenzi. Kodwa angifuni ukunika intuba mina. Angifuni ukunikeza intuba. Ngalokho ngikubeke lokho kanje. Kanje. So izulu ngoba lisuke li-aware ngalokho esuke ngikushilo. Ingilosi ethatha imithandazo ka-12, ethatha umthandazo wa9 yangafika ngenxa yokuba iyazi ukuthi wena kumele ube ulele. Kanti wena awulele. Uzothi kusesikhonzweni ngesikhathi sokuba ungalali uzolala. Ewe. Well, kanje into ebalekile. Asambeni. Siqhubeke. So uPaul uthi ke noma ke mina ngena kuyibonga ngenxa yobuthakathaka bakho. Kodwa ke ngalo muntu ngizonjani? Uthi nginomuntu bangcwele engithe ngihle naye. Ngimfundisa lo muntu ngendaba kaNkulunkulu wahluselwa ezulwini. Mina ngasala. Wasala kanjani? Umbuzo. Usale kanjani Paul na? Asambeni. Ngalama verse lawa angenzela kube clear ukuthi ingakho kwaba khona abaseRoma 7. Qhubekile. Verse 7. Ngalokho ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo nganikwa iva enyameni isono. Ingilosi kaSathane ukuba ingimukule ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Ngayo ke nganxusa inkosi kathathu ukuba isuke kimi. Kambo 3 umeleni. Repentance. 3 umeleni. Uphenduka. 3 umele ukuphenduka. Okusho lento yayinkulu awuyisona esikhulu ayingakwazi ukuthi asiyeke. Waze wanxusa inkosi uthi inkosi ngizila ukudla manje angifake amanzi awaphuzi ngenza i-dry fasting ngoba ngifuna ukunqoba lesono. Because isikhali sinazo. Isikhali sinazo yini? Khuleka. Isikhali sinazo yini? Wazwaleka ukukhuleka. UmKristu, uyikhona. Hayi we. Asiqhubeke. Ngayo ke nganxusa inkosi kathathu ukuba isuke kimi. Yathi kimi umusa wami ukwanele ngokuba amandla ami aphelelisiwe ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngiyajabula ukuzibonga ngobuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Ngakho ngenamile ebuthakathakeni nasekuphathweni kabe nasekusweleni nasekuzingelweni nasekubandazekeni ngenxa kaKristu ngokuba uma ngibuthakathaka ikhona nginamandla. Siyipring ke brother Paul, I understand you. Siyipring. Agcina ubona ispring siba namandla depend ukuthi wena ugcinezele kanjani. Abona isibhamu ukuze sizodubula sine-spring esiphezulu lapha. Abona umkhokha lapha phezulu umkhokha. Umshudo wayo une-spring. Ababenzi oqasha nje bayazi ukuthi umqasha wokufaka umshudo we-spring ofaka umshudo bese kufakwa i-spring sombhede. So the more udonsa umshudo lo ofaka ingini kanti udonsa uthi umshudo udonsa-ke uphusha i-spring siyalokhela. So uma usufaka inhlamvu ehamba ishaya i-spring i-spring lesi efika ishaya umshudo oshaya inhlamvu phuma into embi ngapha. Mhlawumbe ngena ngapha iphumele ngale.
So uma ngithi mina siyibring abo ngikaze ucinezeleke umoya ucinezelwa isono sakho na sicinezele la uqhuma khona uqhuma usuwazi and ma ethi uPaul ila khona ngabona khona amandla kaKristu bahlale kimi okusho ukuthi ke akusayena ojustifier kodwa sokuKristu onjani omgcwelisayo cause uma ukhula ezweni lakamoya ezweni laNkulunkulu ugcina usuwena okwazi ukumusela ngezono zakho okwamanje ngoba sabancane ingakho esihlobela ethi uJohane ethi ngilobela nina abantwana ukuba ningoni kodwa nxa nona kuyise ninobani umele ungubani so uKristu wani owengane angithi ingakho ethi bantwana bami angithi so uma usukhulile ezweni laNkulunkulu ngoba ngiyazi noma seningatheka uma usukhulile ezweni laNkulunkulu uJesu uthi uthi singabafowethu angithi yes uJesu uthini uthi nina ninjani ningabafowethu okusho ukuthi mesingabafowethu sikulevel enjani kwayithi sikulevel eyodwa noKristu sikulevel enjani eyodwa noKristu so ukusebenza kwethu nokuyikhandla kwethu kusenza sithole umkhalo oyedwa nobani noKristu njenje lesisebenza ngayo and uPaul uyakusho lokho asambeni sekulokhuzana wasePhilip 3 sikhuluma ngomngcwele njalo sengizophothula nje manje aze ngihambe kakhulu anongibamba la ngidonsa ngidonsa ngiphula hey wena wazohamba nga ukulala thina aphuma ethempelini ujadule lapha yadlo hlebe ndodakazi la izele ukwenza indoda yayiqhaphaza iqhopha ikashaya phansi ngobuso awubulalise futhi wena ubulesebeleni yalala usuku lengaze kungenisa inkonzo yabagulayo elehle kodwa once wavuka emnyango uChakadula kabi chapter 3 ngizoswala uverse 7 kanti ke lokhu okwakuyinzuzo kimi ngawushaya indiva ngenxa kaKristu yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu ngifunyane kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngomthetho kodwa lokho kuya ngokukholwa nguKristu ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe 11 underline uma mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo kungesikho ukuthi sengikubambile nokuthi sengiphelelisiwe kepha ngijonga okunjani ukuthi ngijonga ukuba kumbe ngingakubamba yini lokhu nami engabanjelwa khona nguKristu Jesu bazalwane angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile kepha kunye engikwenzayo ngikhohlwa ongasemuva ngizelulele ongaphambili ngijonge emkomelwaneni okubizwa kwaphezulu nguNkulunkulu kuJesu Kristu uthi ke lana kuPaul ngamafupho uthi ke lokho asikole lokufunda ukuthi mina ngumfarisi ngifundile kanjani afuna enyaweni zaGamaliyeli ngikuyekile lapho konke ngakushaya indini konke benginakho ngaba unkosikazi ngabe izingane konke ngikushayile ngenxa yokumazi yena konke ngishaya izibi zendlela okay easy so wasebheka uKristu uthi ukuze ngifinyelele kuyena ngingenakho ukuzibonga ukuthi ngifundile mina uyayibona uthi kodwa ke kuwo konke ngifuna ukuba ngilwela ukuba ngifinyelele esigabeni sokufa ngivuka njengoba naye wafa wavuka mhlambe ngaze ngifinyelele kulokhu uKristu yena angibambela kona gijima ke irace so uma uracer ubheka i-competition yakho sime kanjani ngoba sisemkomelwaneni la sisemncintiswaneni and ukubizwa kwaphezulu kuyinto enkulu and umubizwa phezulu akufanele ufike nje uvathazela nje
niyezwa abangcwele ihluke lapho-ke ivangeli ngishumayela angifuni ukuthi ufike ezulwini njalo ukwenza njani uvathazela nje ufuna uma ufika ezulwini ube unikezwe umqhele kanti sifuna ukuzana uDaniel 12 kuthiwa bonke labo abaphendulela abangcwele bamukeliswa umqhele onenkazimulo yenkanyezi umqhele yabo ekhanyisa okweyinkanyezi imqhele enephawu leyinkanyezi ngoba labo baphendulela kephi abalungile baphendulela kephi enkosini. So balekile ukushumayela ivangeli. Preach buya manje umqhele uPaul wayesewutholile la ngalo muntu nje onyukile nje direct mucabanga ngathi ababa yinkanyezi engaka umuntu oshaya straight ongakubonanga ukufa. Come on bazalwane hayi ngiyamajina uPaul wayelale ngalele ngempela uhambile ajabula abuye athi anginakho ukuyibonga kodwa mina ngisale kanjani ngisale kancane ile ngilasasasebenzana ngimukhule and ngiyabona kuba uPaul lawa wase baba yakutshela ivangeli lomusa la eBhayibhelini la ezincwadini ezo11 zaMose za Paul lazoba few kodwa ngenxa yokuthi wamukula wabona amandla kaKristu wabona nesidingo sokusondelana noKristu waphinde wayithoba wasebuyela emntwaneni ke kwaba kanjalo. So kuwo konke bangcwele sinawo amandla okuphila impilo obungcwele sinawo amandla okuphelela kuNkulunkulu phela kodwa into edingakalayo iyodwa ukwenzani uyimisela into edingakalayo iyodwa ukwenzani uyimisela kakhulu and ukuyimisela kwethu ikona okuzosenza siphelele uyimisela kwethu ikona ozokwenza umoya kaNkulunkulu uhlale kithi and silonde iqiniso ngoba iqiniso yilona lesigcwelisayo. Yingakho-ke uJoyce ayesho lapha sibangcwelise ngeqiniso ngoba izwi lakho liyini once wanamela iqiniso umoya wamanga uhlezi ubalekela once wanamela iqiniso umoya wamanga uhlezi unjani ubalekela kakhulu. Asabe sewaseSalonika abokuqala chapter 5 sesifana nje Thessalonians ukufika nokwambula Thessalonika besibili ncwadi yesibili chapter 2 siningi incwadi engifisa sifunda verse 8 labo-ke kuza kwambula lowo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu ngomoya womlomo wakhe imchithe ngokubonakala kokufika kwayo lo ukufika kwakhe kungokaSathane kungukusebenza kukaSathane ngawo onke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamanga. 10 nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. Ngalokho-ke uNkulunkulu uthumele amandla okuduka baze bakholwe ngamanga ukuba bonke abangakholwa iqiniso banamele ungalungi belahlwe. Nayizwa indaba. So ngoba sikunikeza nje iqiniso uma ungalithandi iqiniso hayi-ke uzokulahlwa ngoba akukho ongatshelwanga kona futhi nami akukho ongeke ngizodlulisele kona. So standard lesi standard kumele njalo ueme kakhulu ngoba uSathane akathuswa kuhlabelela kwakho njengoba desha Ndumiso uthi uyesontweni uqathi uSathane ususwa yini ukuzila ukudla nofundisa uNkulunkulu ulenze nokhuleka iyona nto emenza ubona sihlaselwa kangaka-ke iyona nto kanjalo ngoba ngisho nevangeli esishumayelayo elomngcwele akusiyilo umdlalo akusiyilo umdanso akusiyilo ukutshekula kodwa elomngcwele siphile impilo engcwele
uNkulunkulu aniphe ukukhanya nonke, uNkulunkulu anibusise nonke, nihlale ebukhoneni bukaNkulunkulu, niphile impilo yobungcwele, nihambe ngokulunga enhliziyweni zenu, ninqanelekele uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Konke lokhu sicela egameni lamandla lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha manje bathi amen. Sithobise nonke. Jehova Baba, Jehova Baba, uMalusi wami, ungenzela okuhle. Jehova Baba, Jehova Baba, uMalusi wami, ungenzela okuhle. Jehova ungcwele, dala wezulu nomhlaba, kuningi ebesingakhuluma Nkosi, kepha Baba simakade asingabi ngabantu abafundela abantwana babantu izwi lakho kuphela bona bengalenzi. Sicela Nkosi ukuba usiphe amandla esinawo ngaphakathi kwethu ayithibetheke, sikwazi Nkosi ukuba sikhulume kanjalo, siphile kanjalo. Sibuyele-ke Nkosi ngobungcwele, sikhonze njalo egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha manje bathi amen. Nkosi usigoqa kwenu, Nkosi nisikelele, Nkosi nibiyele nonke manje bathi amen.